Yaqala nje ngiwumuntu olele. Uma ngilele kube sengathi ngikinyeke. Uma ngikinyeka, sothi uma ngikinyeka angikwazi ukuphaphama. Uma ngabe ngithi ngivula amehlo, ayibo nanti ilangabo. Uma liqhamuka leli langabo liqhamuka ukuthi liyagxuma endlini. Uma ligxuma lishisa ngisho even umbhede lo engilele kuwona. Kodwa manje inkinga angikwazi ukuvuka ngiqinyekile. Ngizame-ke ukugcina ivukekile. Uma ngivukeka ngigxume, ngijombe, mase-ke ngiyamemeza, bafike-ke omakhelwane bezongisiza. So lento ilokhu iqhubeka njalo la ngingena khona. Uma ngabe ngingena nje ngihlala endlini ngilala, iyafika lento yomlilo. South Africa siyabingelela kuphi nakuphi la nikhona nibe lo mduduzo Mkhwanazi. Sivela kwinhlangano iThuleleni Organization. Namhlanje-ke singapha eNanda endaweni yakamshaya eZafe. Siceliwe la abakwaDlamini ukuthi-ke sizolela udaba elibhekene nomntwana wabo, kodwa-ke ngosizo lukamakhelwane bakamjoli okuyibona basithintile bathuleleni kunenkinga khona ngapha esibhekene nayo yomfethu nje esinayo uvela avuthe nje ehleli avuthe nje impela ashunqe kuze kubaleke nabantu abasuke behleli naye. So-ke izinto ezikanje izinto-ke mhlawumbe uma uyizwa kube sengathi mhlawumbe uxoxa inganekwane up until mhlawumbe uzosondeleke uzibonele bese nawe uyakwazi ukufakaza ngento osuke usuyibonile. Mhlawumbe-ke bakhona abanolwazi izinto ezinjengalezi. Sila sikhona namhlanje sizobona lo mndeni naye lo mfethu ukuze akwazi ukuthi simcelele usizo South Africa kubantu abangaba nolwazi ukuthi into kanje ibangwa yini nokuthi ilapheka kanjani. Kodwa-ke sinayo usisi okuyena esicele ngapha. Sawubona sisi. Yebo sawubona bhuti njani? Siyaphila njani ma? Ngiyaphila. Igama ubani sisi? Igama nguSamkelisiwe ngokwamjoli. Khona-ke bla? Khona la kwaMshazafi. Yebo, kwenze njani sisi? Uma uke wafika la ensukwini ephuma kubo kwakhe ubhuti. Wafika wasibeka isitori sabhuti ukuthi kunomfana wamchaza kwasho ukuthi umuntu engimaziyo. Wamchaza ukuthi kunokwenzeka manje ukuthi njengoba esela isuke emakhaya kahle kahle besuka emakhaya. Esuswa yilona indaba lokuthi unenkinga yokuthi uyasha uvela avuthe and into emenza ukuthi asuke khona emakhaya ushiye sekushe ngisho indlu yakhe behlala kuyona. Manje masela futhi inkinga iyaqhubeka futhi uyasha kangangokuthi nami ngeke ngaya khona kubo semveni ukuthi uma esexoxile ngamfica nje sahlala saxoxa ngingakholwa nami le ndaba ukuthi ngempela yenzeka. Ngithe ngiyabona ayibakhale ngokuthi uyashiselwa. Ngithe ngiyambona avele kuphuma into engathi steam samanzi. Ngithe mangithi ngiyambona emva kwalokho ngive ngithuke ngiphume ngibaleke ngoba nami bengiqala ukuyibona lento le since beqala beyixoxa. Ngivele ngiphume ngibaleke mangiphuma ngibaleka ngibuye ngikhumbula ukuthi hayibo lo muntu kungenzeka ukuthi mhlawumbe avela avuthe njengoba kuthi uyavutha. Ngiphuthume namanzi ngifike ngimthele ngamanzi. Emveni kwalokho waphuma eminyango wathi emveni kwalokho usezizwa esengcono. Kangangokuthi ke manje istory siqhubeka ngokuthi kuthiwa kubo mabethengile ukudla bakufaka emabhakedeni bathi bayavuka ekseni ukudla kusekho emabhakedeni. Kangangokuthi manje sebekucelele kamakhelwane ngesimo salo ukuthi ukudla kuphela bengakuboni sekudliwe yini. Yebo. Okay, no siyabonga. Umfowethu uye lo. Sawubona mfowethu. Yebo sawubona bhuti njani? Siyaphila njani baba? Ngiyaphila nawe. Yebo, igama mfowethu ubani? Igama lami nguLindo Kuhle kaDlamini. Udabuka kaphi mfowethu? Idabuka endoda esigodini sasengonweni. Khona la? Yebo khona la eduzane nala futhi eNanda likhona ekhaya. Okay. Kwenzakalani bafu? Bhuti lento ngizoyiqala kanjena nje mhlambe iqala. Yaqala nje ngiwumuntu olele. Uma ngilele kube sengathi ngikinyeke. Uma ngikinyeka, sothi uma ngikinyeka angikwazi ukuphaphama. Uma ngabe ngithi ngivula amehlo, ayibo nanti ilangabo. Uma liqhamuka leli langabo liqhamuka ukuthi liyagxuma endlini. Uma ligxuma lishisa ngisho even umbhede lo engilele kuwona. Kodwa manje inkinga angikwazi ukuvuka ngiqinyekile. Ngizame-ke ukugcina ivukekile. Uma ngivukeka ngigxume, ngijombe, mase-ke ngiyamemeza, bafike-ke omakhelwane bezongisiza. So lento ilokhu iqhubeka njalo la ngingena khona. Uma ngabe ngingena nje ngihlala endlini ngilala, iyafika lento yomlilo. Uma ifike ingikinye. Uma iqala kwayangiqinya noma ngiqala ngesibhobo. Emva kwalokho ngizobe sengibona ilangabo lomlilo. Ngoba isizini ka28 kwahamba kwafa isikhathi la khona engathi ngimile nje egcekeni sokuyikhazi zokuhlo. Uma ngabe ngimile egcekeni ngangikhuluma nocingo ngimele nje.
Mangabe ngithi ngimile hayibo ngiyezwa sengiyashiselwa. Hayibo sengiyashiselwa. Uma ngabe ngithi hayibo nanti ilangabi lomlilo. Lisho kuba balikhulu uma ngithi ngizama ukulicisha licisha. Ngigcine ngimemeza omakhelwane baqhamuke bezama ungicisha kube ukuthi angicishi kodwa ke ngosizo ugcine kwazile ukucisha. Livela phi lelangabi? Yobumile ukhuluma nefoni nje. Yebo livela nje la engubeni. Ngibona sekuqhamuke engubeni lomlilo. Kube kona ukuthi ke ngigcine sengibaleka endlini sengilala endlini enkulu kwakusekhona nogogo engashiyi ngilala khona nakhona la ngingene khona ngahlala khona nje mangisekhaya kuyasha. Ngisho ngabeka izingubo zami ngala mina la khona ingubo zami enensela yami izofika khona kusha. Agcine ke imuzi usuphela yabona nje izindlu ekhaya into engekho ufika ukhosela khona naloko khona kwasha kwazanywa ukuthi kulungisa kodwa nje kufana ukuthi into engeke. Emva kaloko ke loqhubeka ke lomlilo la ngikhona nje uyasha. Kwafika isikhathi la khona ukuthi ngithi mangihle nje odadewethu echaza ngizizwe ngiyashisa hayibo nangijulwa ngibe manzi into engigqokile ivele ibe manzi. Mangithi ngithe ngiphuma isitimu lento yaqala la njengoba ubona nje konke kunje la yangishisa ngalutho la yayimila nje angishisa ngalutho nje yayimi la iqala nje la ishisa. Uma ngabe ngithela ngamanzi meseke kube sihamba umzimba wonke ke kuphuma isitimu ke gcine sebengithela mhlawumbe ngizama ukuthi ngishift ngiphumele ngaphandle uma seyiyahla ngoba iqeda yonke into kwamali nje lothi khona kuyasha yonke into lothi ayizama isha uhamba kwaphela netoho yonke into nje ngabe uthi awukwazi na ukuthi mangizama ukuthi ngithola usizo angikwazi ukuthola ngoba ayikho into engayihlanganisa ngayo ukuthi ngikwazi ukuthi ngithola usizo even nendlu kanjalo kuyasha nento zokugqoka gcine sengibholelwa abantu nazo mayifikile ngigqoke kancane zisha. Ingubo zisha nazo zihlalele zodwa lapha? Yebo ngisho makhona nje ezomuntu ngeke zisha kuzoshaya zami kuphela. Lento emndenini wonke wena kuphela obhekene nayo? Yebo ayimina kuphela ngibhekene nayo. Uma uphumile wena ungaphandle ekhaya bakuthola ukuphumula? Yebo nje bakhona isikhathi la ngeze ngahlala khona nje almost ngoba eqala ngonyaka odlule ngoMeyi la ngaze ngahlala khona izinyanga ziya ko 9 months ngingangena ekhaya ngenxa ukuthi make ngangena nje ekhaya asipheli isikhathi singakanani bese isikhathi ngathi ngingena nje la washa khona ngisho even indlu enkulu yayikhona kukhona isalukwazi ngathi ngingena nje awuphelanga u10 minutes baqhamuka ilangabo nje la ngihambe khona noma la ngingene khona qhamuka ilangabo nje kuba ukuthi sefanele ngizama ukuthi sicisheke lelo langabo ngabaleka ngeza ngazohlala la ekhaya khona nekhaya la eNanda ngahlala ngathi ukuphumula hawo nakhona yafika nje esifikile. Uma nihamba bathandazi noma abantu ababonayo bathi yini le? Uma sizama ukubheka njengabantu phela kuyashiya ukuthi lesifo sibizwa ngovutha. Basho nje abathi isifo sibizwa ngovutha. Uqhamuka phi nokuthi mhlambe nawe uma ucabanga noma usola ubani ongaza kuthumela ngovutha wenzeni? Ngabe ngikhuluma iphutha baba. Anginalwazi uqhamuka phi ngoba akekho mhlambe nozilo sekwangitshela ukuthi uqhamuka kubani anginalo nje ulwazi ngoba anginanto nje etheni ukuthi ngaze ngibe nezitha. Angeke ngazi. Ngabe ngikhuluma iphutha. Emzimbeni ushela kuphela sibona khona la? Yebo umlilo wawula nje ngaphezulu. Ukhona enye indawo futhi oshiye kona edlule esibone engalweni? Yebo ilela esithu. Awuveze mntawo. Ngoba phela bayabazi abantu mhlambe ke abantu abangakholwa abadela ngokubona. Mfethu mana mfethu umlilo lo? Yebo umlilo baba. Yebo mfethu. Usha uqhamuka ngaphakathi? Cha sekuyilanga nje libona ngamehlo nje. South Africa njengoba nibona-ke nje nalensizwa nakho bukani nje bafethu yabo. Bukani umlilo lo ushisayo. Liqhama lelangabi lize noma livele liqhame ngaphansi emzimbeni kwena. Yebo njengoba kanjena nje uzovela kuvuthe nje la. Manje ukhumula lento utshinge phansi? La sasashile nje skipper vele kwase ukuthi sesayiphumela ngoba indaba yayila bangithi ngizama ukuthi nje ngithola ukuthi ngisikhiphe livele libe khulu kakhulu ilangaba ungakwazi ukuthi ngicine ngibamba bagcine befikile ke odadewethu ekhaya nokazini bezozama ukuthi bangisize.
Shothi manje ukuze ube safe mhlawumbe ugcina uhlala ngokungaqoki. Shuthi kuyakhona impela ngoba konke izama ukuyasha. Nengubo noma umbethe embedeni kuyavutha. Nangikhona nje kuyavutha. Mfethu. Niba ngake ekhaya? Umama ngizala sibabili bese ba nomama. Yeah. Bathini abazali mfethu bebona lesimo esikanje nje bakusho ukuthi nomuzi awusekho. Badidekile nabazali yabona nasekufika nokugula kubona ngoba phela manje umntana wabo kuyazanywa ngendlela ekuzanywa ngayo akulungi. So ufike la ungasazi khona ukuthi kumele wenze njani. Ingakho sicela usikangenelele ngoba impela asisazi. Ubusebenza noma ungasebenzi bafu? Bekade ngisebenza eMhlanga eHoda. Usasebenza namanje? Cha ngisasebenza. Emsebenzini bengenzeki lento? Cha nobe ngenzeki. Mfethu awukhulume nabantu mfethu eSouth Africa, awukhulume nje mfethu ucayele ngosizi lakho ukuthi bakulekelele mfethu nawe bakwazi ukuthandaza abaseduze noNkulunkulu bakusize mfethu. eSouth Africa wonkana njengoba ngibize ubhuti bazosiza bengizocela usizo lwenu uba ningilekelele. Sengizamile ngayonke indlela engizama ngayo akulungi. Ngiyacela nje nosizo ukuthi akazi ungisiza kule ndaba engibhekene nayo ukuthi angisize iphele ngoba isingihlukumeze kakhulu. Ongaba nolwazi ukuthi ngisiza kanjani acela ukuthi akwazi ukuthi angilekelele. Bengingajabula kakhulu. South Africa kunzima la ngaphandle noma kunzima mhlawumbe singakwazi ukuthandaza mhlawumbe ngekhathi esuke sithola kodwa kubalekile ukuthi lelo thuba nomzuzu ubonge uNkulunkulu uma ubona impilo ikuwena isahamba kahle kungenamabhambi empilweni ngoba kuwumusa lo kaNkulunkulu. Kunabantu abathwele kanzima la ngaphandle. Mina nje la kathweleni sengibone likhulu. Sengibone likhulu futhi uNkulunkulu ukuthi usangigcinile ngomsa wakhe. Ayisho ukuthi ngisazobona okunye ongaphezulu kwalokho esengikubonile. Ungabothi uma ngabe into ongayazi uyitshela ukuthi khona into engeke ziyenzeke. Izinto ziyenzeka la ngaphandle. Apha until uzohlangabezana nawo noma uyi-witness ubone ukuthi hayibo kunento kanje eyothi nawe mangabe ikhulunywa uyifakaze. Icase yesibili le engithi mangaphosisi ke sayenza lento okuthiwa kunovutha kuvele kuvuthe nje umlilo. But ke le ihlukileke le ngoba kuvutha yena umfethu ngqo. Laba abantu sasibenza la kaMashu kwakuvele kushe khona endlini. Yebo kuthanda kancane nje noma kuwona phela umlilo kodwa ke kumfethu kuvutha nje abantu nimbona nje ezivezele emzimbeni ukuthi kusha yena ngqo. Njengoba nibone nazi ibazi yabo njengoba esho nje nasi sibazi ngasibona nakhe emzimbeni nakho kuvutha yena uyena impela ophenduka umlilo. Mfethu unayo ingane? Nami ingane? Yebo nginazo baba. Bahlala ekhaya? Bahlala noma wabo. Bayazi ukuthi ubaba wabo uphenduka umlilo? Yebo noma bese bancane kodwa banalo ulwazi. Endaweni yasemakhaya lapha umuzi awusekho? Umuzi ukhona kodwa uyiwona nje ukuthi usunje washa. Khona abahlala khona? Njengamanje besikade sinogogo nami ugogo wasiyadlula ke. Bakhona nje bafike bavule. Mina ngikwazi ukuhlala kakhulu khona uma engangena nje. Mhlambe lo 3 hours yonakala. Kodwa lona ekhaya ke engibhilo ngakulona. Lelo ngasakwazi ukuthi ubongene lona? Yebo baba. Kwaze kwalikhona. Kwaze kwalikhona South Africa. Nabo mama okuyibona obamakhelwane. Mama. Yebo sawa. Nalo usizo njani mama? Siyaphila njani wena? Siyaphila. Umama ubani? Mina ngomama Mjoli, kusibongelwa kaMjoli. Yebo mama. Ingane yomngane wami lena. Yebo. Le ngane inenkinga bandla yazi azongixoxela nami ngazibonela. Nengane yami ngayithuma kubo ngale kwayizo. Kulesi sonto eliphelile yafika uyasha. Bazama ukumthela ngamanzi. Noma enemali noma eno 300 noma eno 1000 elibeke phansi ivele iqhamuka umlilo.
akasenalutho, akasakwazi ngisho abasakwazi ngisho ukube kudla ke kubo. Nakubo kade bedayisa abasadayisi ngoba izinto ziyanyamalala. Yilo nkinga nje sibhekene nayo. uLindo unenkinga. Sengize ngiyadabuka kwamina. Manje naye kuze kufika inyembezi ngingafuni ukumkhombisa ngoba lento ibhlungu, lento imvelilayo. Akanalutho. Akazi noma wakho ukuthi uzothini uma wakho benesibindi, kodwa manje uma wakhe isibindi siphelile. Uze waya ngisho esibhedlela sesingasazi noma une-BP noma yini ngoba ethuswa umlilo obona enganeni yakhe. Manje okumthusa kakhulu akusaveli ukuthi kube umlilo, kuqhamuka kube istim, kuqhamuka kube istim, kube ngathi nje khona into ebilayo kuyena yabo. Abese vela lezibazi ezivelayo ke njengani izibona. Yiloko nje kusiphethe kabi. Besicela usizo kuni nonke, South Africa yonke sicela ihlangane ngoLindo bamsiza be right naye. Afana nezinye ingane useziwamiswa ngisho emsebenzini ngoba usebenza 2 days ahlale phansi, asebenze 1 day avelelwe inkinga ekhaya, kusasa akasakwazi ke emsebenzini, akasakwazi ukugqoka. Nasemsebenzini bamphe impahla akakwazi ukuzilanda ngoba esaba ukuthi zizokusha. Yiloko ke sibhekene nabo, sicela usizo kakhulu. Onolwazi lukavutha noma lwalenkinga ebhekene noLindo, sicela usizo bakithi. Abasenalo nekhaya, ikhaya liphelile endwedo. Nala kubo la ehlele khona ekhaya ngama wakhe. Nakhona seke kwangena umlilo. Endlini bekade ixhumelelana kuyo. Kwangena uvutha kwasha yonke into. Nake endlini enkulu khona la kuma wakhe. Maningena nje nizobona kugcwele intuthu odongeni kumnyama. Nami sengike ngazibonela ke ezela ekhaya. Wavele wavutha ehleli kwasha nesihlalo behleli kuso. Yebo ngisabona. Yebo ngiyabona. Yo South Africa naloko usiza. Mfowethu ngigcina usisi ngizwa ephatha leyo kudla ukuthi ngathi nokudla sekanyamalala. Yebo impela nje kuvele kuphele, nokwazi kuphele kanjani. Uthi mawubekile nje kuphele nemali futhi manibekile la endlini kuzoduka imali. Ngagcina sengixabana nodwa ngathi khona umuntu osethi imali igcina isiphela nje nemali ngayiboni ukuthi ishonephi. Le yokudla uma ukufaka nasemabhakedeni kusa Ngiyeva ukuhlala khona emabhakedeni ufake igcwele nje. Uthi akubona seku half noma kusekho. Bese ngathi khona mhlawumbe umuntu ofika ukuthatha noma wenzani. manje nikubeka phudla Bese ke sicela kamakhelwane. nikulanda amanzi opheka. Yebo. Ngicabangela ugogo nesalukwazi angithandi mhlambe nawe nje usho nje ukuthi siyamphazamisa lento ukuthi singalokho mhlambe sivela nakuyena ngoba manje kuzophinda futhi umuntu omdala lokumenza acabanga yabo. Bengicela mhlambe ukuthi nathi nje sibambe khona la unless makuthi yena ofisa ukuthi simbone sibambe la thina sicele ku South Africa ukuthi ayilekelele nangu umntwana wabo South Africa ongakwazi ukuthi abe nosizo avele ngane zakwethu azolekelela yabo. Kubhlungu lokho yabo. Zicabange nawe nje uvela usuke nethi uyavutha ungazi ukuthi woneni kubani. Ngeke sithi ke into yani bayazi bona abenzi makuthi into yenziwa umuntu noma mhlambe into yasemsamo angazi sothini. Angazi sizothini. Mfowethu nabasemsebenzini wakho baya understand ukuthi ubhekana nesiphi isimo. Yeah, babelazi udaba. Angibatshalile. Babelazi udaba kanje. Umsebenzi sawudinga mfethu. Yebo ngiyawudinga baba. Ucele mfethu namsebenzi abantu. Ngiyacela South Africa yonkana ba ungazi ungisiza nje ngomsebenzi ngedoko angiphi. Ngajabulela nje noma yini le azongipha wona. Noma ngabe yimuphi nje. Ngajabulela noma umsebenzi azongipha wona. Okunye mfethu njengoba usho nje ukuthi ingubo mfethu ziyakushela mfethu yabo. Yini enye bangikusiza nga South Africa ngoba legcina ifuna ukugqokile phela yabo. Njengamangathi mangakhuluma nje ngathi ngomuntu onqunu ongena lutho even nekhaya nezindlu nje ushile konke akukho. Engajabulela nje South Africa ngisiza mhlambe nokuthi angilekele lapha khona endlini komuzi itoho yingubo nokulapheka konke bengajabula kakhulu. Ngiye ngithande mfethu ukuthi umuntu mangabe senza udaba lwakhe ngoba ngisengabe lokho ukuthi mhlambe uma senza izitori engalokho igcina kuthina umuntu simvezele izwe
baphinde futhi nalo izwe uma lifuna ukuthi lixhumane nawo umuntu likwazi ukuxhumana naye ngqo kulaba asuke befuna ukuletha usizo. But kuye kube kuyena umuntu ngi-advise ukuthi akube kuyena ukuthi uyafisa yena ukushiya inamba yakhe, yabo, ukuthi ukuze makhona abanosizo bamthinte ngqo bangalokho mhlawumbe befuna thina ngoba kuyenzeka thina sibe busy singazi ukubamba ngisho ingcingo, yabo. But ngizozwa ngayo mfethu ukuthi uyafisa usishiye inamba yakho. Anginankinga ngayishiya inamba lo. Okay mfethu, ngicela nje ubanikeze abantu ba-South Africa inamba yakho nabafisa ukulekelela. Okay, inamba yami ithi 0722 624048. Iphinde bafo. 0722 624048. Ulindo kuhle Dlamini. South Africa nakho-ke nansi inamba ngane zakwethu. Umfowethu ukhona ola kaMshayezafi. Kunebhodi la Mshayezafi kunani kubizwa ngani uma umuntu efuna mhlawumbe ukuzoyifikela kubafu? Ibizwa kuthiwa yini indawo? Mshayezafi. Yebo, Mnyama Road. Umnyama Road? Yebo, Mshayezafi Mnyama Road. Mshayezafi lelo gama liyathusa nje, legama alimchazeleni abantu, bachazeleni ukuthi leli gama alinibulala abantu la, angathi umuntu uzothi ngiyalapha ngishawe liqhamuka leli gama uchazela abantu sisi. Anginalo ulwazi ukuthi liqhamuka kodwa nje ayakushawa umuntu. Cha phela igama liqhamuka ngesigameko. Mhlawumbe uma ungachaza. Ma, nini ubaba lapha liqhamuka phela igama la nichazeni ngaze nganithola namhlanje. Igama la kaMshayezafi la eNanda laqanjwa ngokuthi kwakuliwa kakhulu kushaya abantu baze bafe. Kodwa njengamanje sekwaphola nje ave sekumnandi akho inkinga. Uyangena nje qalele uyophuma liyakho lutho. Manje nishintshe ngani igama? Asazi ukuthi soshintsha sithini, nami ngaqhamuka kuthiwa Mshayezafi. Izimpi zafika nami ngakafiki kule ndawo. Bona phela manje kunezingane ezikhula manje nisho yabo kuthiwa yini? Ibizwa ngani lezi ngane zenkululeko lezi ibizwa ngani ama-born free, amathutha ama-born free. Uyabona lo gama nje awulibize nali born free lapha, awulibize igama born free. Awubize ngesingisi igama laMshayezafi, awusho ngesingisi kuthiwa kephi? Kuthiwa kephi la beating to death, kuthi ngoba lezi ngane befuna kwama-shuttle school angithi sikhuluma isilungu lapha. Uma utshela classmates bakho nabangani bakho noma ushela intombi uthi uhlala kephi, yabo? Alohlanga uqamba manje. Cha, siyancobana eSouth Africa. Siyathanda ukuthi khona konke asuka sikwazi abathweleni noma kuyobe nzima sithanda ukubona abantu behleka sibashiye behleka. Kodwa ke lokhu ke noma sakubuka sijoka mhlawumbe nakhona ngaba inselelo kulabo ziphathe imandla esuke ziphethe izwe naseyindaweni ngoba siyabona emadolobheni ayashintsha amagama ngithi. Kuze kulezi emaparlament lapha kubanga ukuthi esiqamba igama lokuthi lamagama phela alumelayo nabake bawacabanga mhlawumbe because ingane phela ziyakhula laba bewaqambile ngazo ikhathi kudala abantu sebeyahamba benokuba bakhumbula, but le generation esakhula mhlawumbe kube namagama azokwazi ukuthi at least understandeke. Mshayezafi uyalizwa ngaqamba ngisho isitoni esidlala ukhosini ngithi yabo akakho kuthiwa mthathe isigidi yize uvalo, yabona la nje ngithi yabo Mshayezafi. Ngabe sitshela simnandi lesi inselo ke kubantu abasakhula abangakwazi usinika umlando mhlawumbe kule ndawo South Africa. Ngale kokuchitha isikhathi naloko udaba sesilibele South Africa umfethu bani igama kwami? Ulindo kuhle Dlamini. Ulindo kuhle wakaDlamini. Ngane zakwethu nangumntwana wenu ucela usizo ngane zakwethu umntwana ubhekene nokuthi uvela vuthe emzimbeni nje sekushe ngishiya ikhaya nempahla zokugqoka senizile udaba elandisa. Siyacela South Africa abangakwazi ukuthi balekelele, ingabe umthandazi ingabe abalaphi bendabuko abangaba nokwazi ukuthi babe nekhambi lokuthi undodana akwazi ukuthi athole usizo nabazali bakhe nabakwazi ukukhuleka kuphinde kwakheka ikhaya. Usamusha ufethu afuneka ahamba wasebenzela abazali bakhe avuse nekhaya. Usafisa nokugana mfethu? Yebo semisale. Manje uyabona nje umbhene lenkinga uzogana nje nje uvela uvuthe nje mfethu. Akulola wona, akulola. Awungitshela ukuthi wathi uyashesha inqanda amathe uvela uyavutha umnaso. Sabaleka. Thina phela sokhomba ukuthi ngani umshiselani nje. Yebo. So nishiso yena asunderstand. Yebo impela. Hayi mfethu no. Siyacela kwabazike abangaba nolwazi lekeleni South Africa silekeleleni asinamandla thina abathweleni kuphela nje umuntu uyasibize sihlale naye kanje asibuyele udaba lwakhe bese sivezelana naye South Africa
Siyabonga kakhulu nabo sebeqala nokusethemba kakhulu manje bayavela abantu ngeenkinga zabo ezahlukene ngokubona ukuthi mabevele kuthina siye sibavezele umphakathi neSouth Africa ukuthi nanga umuntu odinga usizo obhekene nenkinga ekanje. Siyacela South Africa kwangaba nosizo. Siyazendlala kunina. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya.